Ngiyabingelela futhi egameni lomfowethu uJesu Kristu. Uma phambi kwenu uNthathe ngwakadlozi bazalwane mina. Bazalwane ngizoba uNkulunkulu nje mina ukondliwa bazalwane semntana omusha. Lithi izwi laNkulunkulu icebo lakhe ngevi nje phambi bazalwane. Before ngiza la kwakumele ngize nomunye usisi nabantwana bakhe sithi hayi sizoza la ekhaya. Ayi ngivuke-ke ngilungisele. Lo sesafika ekuseni, hawu, ngithi mina yini? Athi hayi ngeke angisahambi nawe. Ngoba bazalwane akhulume ngeke into engayazi. Akhuluma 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 akhulume bazalwane. Eyi ngithi mina ngiyaya. Ngithi mina hayi ngiyaya mina lapho. Wathi buka ngathi mina ngiyahamba mina ngentabeni ngiqala ukufika la bazalwane. Ngifike ngingene la ekhaya ngikhonze bazalwane. Mangibhele emuva athi manje usazoya futhi ngithi mina ngizoya entabeni bazalwane. Usathane bazalwane uyafika azame ukudivert izinto abantu bazalwane ayenze even noma seconfirmiwe ukuthi bazalwane kade ngihamba ngifuna ibandla abantu bazalwane ngithi i-Richards Bay ikude abazalwane abanye bekude eMaritzburg ngithi ngizokhonza uNkulunkulu enze icebo bazalwane amen ukuthi kube khona intabeni bekhona isidingo bazalwane amen bekuzolandwa nami amen bazalwane. So uma ngifika la ayi lo sisi athi nje hayi mina ngeke ngikwazi ngithi mina bazalwane ngizoya amen bazalwane. Ngizobonga nje uNkulunkulu bazalwane ukuthi lokhu ngifikile ngiyazibona ukuthi ngiyamfuna each and every day bazalwane amen. Ngiyafuna ukukhula uhlane bazalwane, ngiyafuna ukukhula enhliziyweni yami bazalwane. Ngizombonga uNkulunkulu nje ukungondla, ukugcinela umndeni, ukugcinela ikhaya bazalwane. Ngisahlele ekhaya ngisafuna umsebenzi kepha uNkulunkulu ngiyambona bazalwane ehamba phambili amen. Ngivuka nje nginokuthula enhliziyweni yami every day uma ngivuka nginokuthula ngijabule ngibonge. Ubaba uhlezi esifundisa and sometimes ungene ebukhosini ubonge nje ukubonga uNkulunkulu amen bazalwane. Isimo noma esiphodlula kusona asimenzi uNkulunkulu ukuthi ashintshe. uNkulunkulu uhlale uNkulunkulu amen bazalwane. So nje ngiyabonga kakhulu nje nothando ngithe ngifika la hayi ayikho into engiyitholile etheni bekumnandi sihleka nje sisonke bazalwane. Ngiyabonga kakhulu ngizobonga nje uNkulunkulu bazalwane amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.